Intombazane esindisiwe ikhonze ehamba vangeli. Yathola umntwana yamthola umfana igijimisana nomfana. Ifuna umfana isupport ondla ingane yayo. Yeni bo. Asatholi kahle noma ufuna isupport noma ufuna indoda. Mama nje indoda lokho egijimisa wehluye enyuka nayo. Yondla umntanakho, yondla umntanakho, yondla umntana. Usafuna yona kodwa isupport noma ufuna umnikazi wesupport. Uyapla. Kanti wena wareyishwa na ngoba nanivumelene. Hawu kodwa Nkosi yami. Indoda ingondliswa ingane ngenkani, thatha lengane uyibelethe emhlanje. Uthi baba lo ulahliwe lo. Ngicela ngene kule department. Yeyintandane. Ubaba wena. Usindisiwe uboma room 13 ho ecourt nendoda. Kodwa Nkosi yami. Baba Mavundla ngicela umkhuleko nginike ngiyecaleni ngolesithathu. Nobaba kaSihle siyecaleni. Yeheni. Kodwa Nkosi yami. Shoniwe khabo ngani yakho. Awukho enkonzweni. Uyaxolisa Nkosi sami sisithofo ngizabe ngekho ningixosele baba. Ushoniwe khabo mfana. Khabo mfana. Uhlobana ngani wena abantu bakhabo mfana? Khabo mfana. Cha ngicela ukubuza ukuthi wena manje uhlobana kanjani nabantu bakho? Ngoba phela umfana una 5 abamlandi ngani abantu bakhe ayongcaba ugogo. Wena necleavage uyaphi emngcwabeni? Uyaphi emngcwabeni wakhabo mfana? Awusisihlobo sakhabo mfana. Bakuphika wena. Ufunani khabo mfana? Hayibo uyaphi lapha? Hey. Uyaphi khabo mfana? Hayi ngizabe ngekho mfundisi ngihambisa umfana emngcwabeni. Uyaphi? Ebandleni masithi Thwala uthi siyacindezela emngcwabeni wakhabo mfana uthwele ikhulu induku uvale nesiphongo uhlonipha abantu abafile kodwa uJehova umhloniphi. Uyaphi lapha? Uyaphi? Khabo mfana uyaphi? Ngizabe ngekho nkosamba Mavundla ningixolele ngizabe ngekho. Khabo mfana. Ebandleni ufake incanyana igate ezithusa abafana. Emngcwabeni wakho umfana ufake sithi skate. Esithi skate namaqoyiqwayi nama-stockings angathi aneyisefo. Uwe loya namadzaza amnyama. Emngcwabeni wakho mfana. So lokhu uya-introduce-wa ke. Hayi udora ke lo umama mfana bathi amala walahleka umfo hayi wayetholile la. Wonqonywa izalikazi. Sinqomela amanyala uyaphi? Uyaphi lapha? Hayi kodwa Nkosi yami. Hayi. Uya mina ngibuza umbuzo wodwa nje. Na uyaphi? Ufunani la? Ungaphelezela ingane na 10 years uyaphi? Lesikhathi sekuthiwa umndeni awuzodela umhlabathi uzokwenza njani wena? Hayi ngizoya nami ngihambisa umfana ayofaka. Wazoba neproject bongomfana. Nangubheka nje ngathi usawufuna lo muzi wena. Nethi ufuna ukuvusa ngalomncwabo. Hey. Bantu abami nonsense yenu siyibambe yonke ngeke nisasenza next manje. Nonsense yenu siyibambe yonke. Hayi umntwana uyagula ngihambisa umntwana uyaphi? Kugula wena na noma kugula umntwana uyaphi? Hayi bayomenzela isiko nalento nje ukuthi usindisiwe ingane yakho yenzelwa amasiko. Ikhuluma okukhulu ngawe yona leyo nto. Yeah. Uyaphi lapha? Usindisiwe ingane yakhe inamabhengela kuyona nje leyo nto. Ikhuluma okukhulu ngawe. Hey Nkosi yami ivangeli. Tshela umakhelwane akabuyele kuSamson.